Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu ke sanamhlanje esomsindo othi nc. Nanku ke umsindo othi nc bafundi. Nansi ingcengce lena bafundi esincelisa ngayo umntwana omncane. Nanku ke umsindo othi nc. Bese siwufakela ke onkamisa sithi nca, nce, nci, nco, ncu. Bese ke bafundi siba namagama lapha anomsindo othi nc. Siyawafunda ke amagama: ingcengce, ncoma, nciphisa, kancane, iyancela, ezimuncu, inculu, izinceku, incegela, izincijo. Maningi ke amanye amagama abafundi anomsindo othi nc. Nani ningazakhela wona awenu amagama anomsindo othi nc. Bekuseke siza kunansi imisho. Imisho ke lena la kuvame khona umsindo othi nc. Siyayifunda ke imisho: ingane incela ingcengce, ingane encane iyakhala, ugogo uhamba kancane, umama unciphisa isiketi, izithelo ezimuncu azidleki, amalamula yizithelo ezimuncu, izithelo ezimuncu zakha unemenayidi. Unemenayidi ke bafundi ilokhu esithi isiphuzo, ngamanye amagama isiphuzo. Sisakha ke ngezithelo ezimuncu njengawo amalamula lana njengoba kusho lapha emishweni. Ningazakhela ke bafundi nani eyenu imisho eminingi nisebenzisa amagama anomsindo unc. Khumbulani ke bafundi ukuthi lezi izifundo zethu zitholakala kule ncwadi yethu ethi isiZulu phaqa. Ungazitholela ke eyakho incwadi ulandele lezi zifundo. Incwadi ke itholakala kuSimphiwe enombolweni yakhe ethi 082 590 9245. Inombolo kaSimphiwe ke atholakala kuyona leyo. Iphinde itholakale futhi kuNozipho enombolweni yakhe ethi 083 317 1289. Inombolo kaNozipho ke leyo atholakala kuyona. Siyacela ke bafundi ukuthi nichofe kule channel yethu, ulike, nichofe, usubscribe kumahala, nilandele izifundo zethu zakwa isiZulu phaqa. Ngiyabonga bafundi, nisale kahle kwanamhlanje. Sobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.